Ngiphinde nibingelele ababukeli be-Transformation Live. Igama lami uSthembiso Pro Ndlovu ugatsheni babenye out. Ya kwezinye izinto noma kweminye imibuzo engijwayele ukuyithola ile ukuthi ngabe ngempela abakhona yini abantu abafana nami abasuke beboshelwe amacala abangawenzanga. And leyo nto isikhathi esiningi isuke isuselwa ekuthenini ngokwendlela esiphila ngayo eSouth Africa kunento ekuthiwa you are not guilty until proven guilty, but uthola ukuthi mawusufika enkantolo ufika badlala igame ngawe even kade ungalenzanga, njengoba ngachaza kwenye video before le ukuthi enkantolo kusuke kudlalwa igame. So makusuke kudlalwa igame kusuke kuyimanje noma ijaji kube umshushisi kube ummeli wakho, then these two imantshi umshushisi nommeli basuke belwa bobabili ngamazwi, then imantshi noma ijaji ibheka noma izoconvincewa odlale ngamagama strongly kulabantu bobabili. That's how ugcina sewugwetshwa. It's not really about ama-facts ukuthi uyenzile into noma uyenzanga, but kugcina sekuabout indlela abaphikisane ngayo. If unommeli weak then ugcina usugwetshwa kanjalo. If weak nomshushisi, if ukuthi ummeli wakho strong uyakwazi ukuhlula umshushisi ngama-facts abawapresentayo okwamagama basewapresent, because lapha uzothi kuqulwa icala lakho, i-case yakho oze ngayo enkantolo izoqulwa according to i-case eyenzeka ngo-1974. Wawungekho wena enzeka, you are not even sure ukuthi ngempela lo muntu owenze leli cala walenza ngale ndlela ekuthiwa nawe ulenze ngalo yini, if ukuthi awulenzanga, if ukuthi ulenzile ngabe ngempela naye wathi mezontshontsha lo muntu wajomba ifence noma wangena ngaphansi. So ayibisabhekwa yonke leyo nto, then i-case isizoqulwa according to leyo case leyo, ukuthi according to i-case yango-1974 i-judgment yathi i-case ongahlangene nayo. So that's how endlela abenza ngayo uma bese bedlala igame yabo enkantolo. So ugcina nawe-ke usugacela kanjalo-ke. Yeah, nje abantu abaningi sidefeatwe yilokho enkantolo, especially thina abantu abamnyama-ke, because sisuke singazazi lezi zinto zomthetho. And uthola ukuthi enye into ebeyishaye yile nto ukuthi izimo noma i-background noma i-background esikhulela kuyona. Uthola ukuthi vele mabe ungenayo imali, it's obvious ukuthi maningi amathuba ukuthi wena inkantolo noma icala lizokulahla, because awuzoba nayo imali yoku-afforda u-advocate okuwummeli loyo osuke emkhulu owazi ngempela ukuthi alwe nomshushisi ngamazwi. So ugcina sewuthatha nje abameli just because ukwazi ukuba-afforda, which is into eyenzeka in our case. Le case le yagcina sibophise mina nosisi wami. So it's because of nje thina ndlu emnyama-ke isikhathi esiningi vele asiyinaki lezo zinto, and asifani nabelungu abathola ukuthi banommeli wefamily waziwayo ukuthi uyakhokhela. So enye yezinto-ke lezo-ke econtributayo ekuthenini abantu bagcina sebegwetshelwa into abangayenzanga nje wabegcwele emajele. And yeah, I mean, I've been to ejele labantu abasuke bengawenzile amacala. Uma ungizwa ngisho njalo ngoba umunye uzothi ngangikubewenza noma beboshwe. Emabe sewusejele-ke bafethu akufani noma usala ngaphandle noma usaqula icala la ufike uqamba amanga khona uthi into mhlawumbe uyenza ngingayenzile. Mase kuhleli lapha akudlala ukuhlala nomuntu for 7 years nizoxoxana, obviously ugcina kuvelile ukuthi kwenzakalani. So that's how you know ukuthi hayi lo muntu lo akalenzanga ngempela icala. Then nomuntu futhi olenzile lapha ejele mase senihlele ejele niyinsizwa hayi kusuke seyiphuma-ke ezangempela-ke. Uthola ukuthi umuntu ugwetshelwe ukuthi ubulele mhlawumbe abantu abathathu, kodwa mose uhleli naye usuyeza ukuthi hayi bo mhlawumbe ubulele 5 kuukuthi lo 2 lo akabanjwanga, because lapha kusuke ngasekho ukufihlelana, so khishwa amaqiniso ukuthi kwenzakaleni ecaleni lokuthi kwenzakalani. So
That's how I know ukuthi I've been with abantu abasebengenzanga amacala, abanye abaphumile njengami engagcina ngiphumile ngeappeal, abanye uthola ukuthi omunye uzosihlala isigwebo azasiqede although engalenzanga icala. I know one person nje oboshelwe icala eMede, even namanje usangaphakathi. Isibhlungu isitori salo mfethu uma sichaza because umjitho right nje, and mayichaza indlela owenzeka ngayo uthi kwakuyisekuseni ngakubo, so uma bevuka ehamba ezela somewhere, then uthi bese adlule ahamba shonele aye lapho kulowo muzi ayekuwona, and then uthi mebuya sekugcwele abantu kule ndawo le adlule kuyona kade yale. Uthe ngesikhathi yale azange abone lutho, then mebuya sekugcwele abantu. Uthi uma besondela ezodlula la ngakulabantu mase kuvele kuba khona umama nje othi nje hayi nangu ilo. How uthi khona namaphoyisa ke, uthi mase ayamlokhuza amaphoyisa amthathe, then mase kuqulwa icala sekutholakala ke ila isezwa khona istory ukuthi thiwa kunesidumbu esitholakale lapha ya, and lesidumbu njengoba sitholakale lapha bese sinesikhathi esihleli, kusho nesikhathi edlula eyale isidumbu bese sikhona, then usibone after yena esedlulile, then mase buya umama lo useyakhomba ukuthi nangu umuntu ongimbonile edlula la, of which ke shuthi uyena owenze lento ngoba ngimbonile eshona le. So wagcina ngene kanjalo, wagcina eboshwe kanjalo ke, and ngenxa yayo ke lento le ukuthi sisuke singenayo imali okukhokhela abameli, then ugcina usuthatha abameli be-state, and then kube nezinto abakhonvisa ngazo abanye, even nabo labo abakhokhelwayo mhlawumbe kuthiwa hayi no livele ulivume leli cala ngoba uma ungalivumi mhlawumbe uzoshaya ngesigwebo esikhulu noma anything abayishoyo to convince you. So waba-ke nalelo bhadi, and then wagcina ke egwetshiwe-ke, kanti yena unfortunately izovela agwetshwe u-life sentence, kuyimanje udonsa udilika jele ngecala angalazi angalenzanga, and uhlezi ekhala ngosizo, uthi uyalidinga usizo ukuthi angaphuma kanjani, because akekho nomuntu ofakazi wengamkhipha, ayikho there's no wangekho ngisho amakhamera kule ndawo ayedlule kuyona la kwenzeka khona lento. So izona zonke izinto ezenzakalayo ubona ukuthi kona kubhlungu yabo, uma usubona umuntu njalo ehleze ebalisa, ehleze ekhaya lapho ungeke uzumsize ngalutho nawe, and it was even worse ke mina ke ngizobona umuntu ekhala nami futhi ngiboshelwe into engayenzanga, thola ukuthi even abantu bengibona ejele bayashutha yiwena, you don't deserve ukuba la, but kusho abantu abangeke baze bangisize ngalutho vele, abangeke baze bangikhiphe. So yeah, ezinye zezinto ezibhlungu ke lezo ngejele, and I know futhi omunye obeboshelwe i-rape ingozi kakhulu ke, especially ke majitha ke, because amajitha amaningi asejele aboshelwa ama-rape abangayenzanga, whether inzondo yentombazane thizeni noma inzondo yama wentombazane noma whatever usuke ikhona, then mase ugcine sewuqambele amanga ethi uyenzile. Angisho ukuthi abekho abantu ababoshelwa ama-rape abawenzile, bakhona and ngihlalile nabo, but I'm just more on kulabo abasebengawenzanga. Like this guy engangihleli naye, it's even worse kulabantu ke abaphuzayo ke amajitha aphuzayo, because naye wephuza, and then mase bahambe bawuphuza out etown, and then baphuze mabaqeda ayike bawu-3 namantombazana awu-3, of which ke sebe asumile ukuthi ayi umuntu uzothatha wakhe, then athathe naye wakhe ahambe naye namajitha nawo athatha wabo, then kuhanjwa kanjalo alale nentombazane. And then mevuka ekseni intombazane besithi
ifuna u300. Hayi kube ukuthi yena ngithi kunalento le ngizothi noma ngizothi i-natural kubantu besilisa ukuthi umuntu umuntu osifazane uma wamenzela something kuba ngathi useyakweleta. That's how ibukeka kanjalo lento leyo. So yena abe na ukuthi hawu kanjani ngoba kade uphuza utshwala bami ubusuku bonke wara hayi kube ukuthi ke uyagoloza nalo 300 hayi ingane evele isuke ihamba. And then mayifika ingane ivele ingangeni kubo idlule e-police station imsendele imessage imtshela hayi wena ngizokuqaqa. So uma ngabe ifika ingane ifika i-report e-police station uthi irishiwe, yabo ukuthi sekuyicala elikhulu leyo because bukhona ufakazi ukuthi ulalile nayo. So that becomes i-rape and then seyihlangene ne-kidnapping because sekufana ukuthi sekuthiwa manje umkidnappile emsusa lapha ya wahamba umvalela kubo and then wamrape then useyamtetela. So icala gcina seliyinto enkulu engaka even though ingeve ukuthi umuntu umrapile kade belale bevumelene, but ke just because kunezinto ezifana notshwala sekuzothiwa kade under influence of alcohol and stuff even though kade beyijolela vele. So ezinye zezinto futhi lezo uthola ukuthi zigcina zifaka abantu ejele. And then economy ubaba engidabukisa kanjani lapha omsuthu yena mechaza istory sakhe cause yena kwathiwa urape unkosikazi wakhe, yabo. So mase ichaza lento ke uthi itulo elahlanganiswa uyena nomfundisi wakhe shuthi ube nokusola ukuthi ngathi unkosikazi uyajola nomfundisi. Ayishuthi mayibuka lento lokuyilandela azagcine kuba khona izinto naye ayibambayo ukuthi hayi ngempela hayi bayajola. So uthi ngokuhamba kwesikhathi hayi azagcina emconfronta unkosikazi aconfront nomfundisi. Hayi okay obvious umfundisi uzophika but yena usenabo ufakazi. So uma ngabe esexoxa unkosikazi amxoxe unkosikazi phela akafuni ukuhamba la umuzi wabo lo amxoxe and then mase unkosikazi shuthi baplaneke nalomfundisi ukuthi bazokwenza kanjani zomfundisi unkosikazi ezobuyela kulomuzi lo. Lapho seqhamuka itulo ukuthi simkhipha kanjani lo muntu kuleyana, yayibo. And it's very painful. And then uyasuka mayichaza ke uthi wafika shuthi unkosikazi amfonele as umuntu ocela ukumbona azoxolisa. Uthi ke mechaza ke uthi afika unkosikazi afika ngene endlini uthi hayi baxoxe hayi kucaca ukuthi inkulumo yabo ayivumelani akayizwa kahle lento because it's not like uyaxolisa but mechaza it's like uzoyidefend, yabo. Hayi uthi gcine nje kuba ukuthi nje baze bayalala not ukuthi balala embedeni owodwa omunye alale kwenye indawo omunye alale kwenye indawo kuba ukuthi kuyasa yena wazi ukuthi fanele mevuke ekseni ayemsebenzini. Then wazi ukuthi unkosikazi mevuka ekseni uzovuka ahamba ile esehlala khona le etheme emxosha wayela khona noma ikupha ngazi. Then ke uthi mevuka ekseni uyavuka unkosikazi akekho la kadelele khona kule room adelele kulona. Hayi uthi hayi abe nokurelax akayitshela ukuthi hayi shuthi udubile ngoba bazwananga, yabo. Hayi ke asuke lapho ayikalungiselela ukemsebenzini uthi nje wathi nje before aphume vele kuqhamuka amaphoyisa ayinqwaba. Then mefika ayike mesamkhomba unkosikazi uthi hayi nangu. Then wavela waboshwa kanjalo i-rape ke leyo futhi. So hey izinto ezinjalo ke ezibhlungu abantu abahleli nazo emajele uthola ukuthi uyazi yena ngempela even nankosikazi uyazi ukuthi akazange amrape on that day ngoba phela khulunyelwa ngalo lo suku azange azalale naye. But then just because wayefuna indlela ukuthi amkhiphe endlini kuyimanje wagcina beyithathile lowo muzi nomfundisi yena usehleli lapha ejele nalobo buhlungu bokuthi
uboshelwe into angayenzile, impilo yakhe emile, and usethathelwe ngisho umuzi because phela umuzi kahlahle okwakhe nonkosikazi, so sebewuthathe kanjalo. So ama cases afana nalawo ke abhlungu ke nokho ke othola ukuthi abantu abaningi bahleli ejele and badinga usizo, but uthola ukuthi kwesinye isikhathi ngenxa yecala ugcina ungasazi ukuthi wena mase kuthiwa uyangenelela ibuphi ubufakazi ongathi uza nabo uzobakhipha yabo. And uthola ukuthi kwesinye isikhathi umuntu lapha ya ejele noma ikhona ukuthi indlela ukuthi ubengaphunyuka kuleli cala lido segwetshiwe noma athole leyo appeal, but uthola ukuthi ubevele mhlambe esuka emndenini ongekho right okanye mhlambe noma u-right umndeni soze wahamba nawo wakhathala indaba yakhe, so akasakwazi ukuthi angakhokhela omunye ummeli ozokwazi ukuthi amsize amkhiphe kuleyo nto. Yeah, so yeah, ezinye zezinto-ke lezi ezibhlungu, and that is why uthola abanye ejele begcina beyibulala, abanye bagcina begula because abanye bagcina bebula ibona depression, omunye agcina ephanjanelwa yikhanda. It's because of zonke lezi zinto lobhlungu loba ahleli nabo ejele. And there's this other one ofika emqondweni njengamanje, omunye ubaba yena wenonkosikazi enoma wengane, so into eyenzeka walokhuza so eluke eshuthi wengezwani noma wengane, plus uma wengane akazwani nonkosikazi, so kunalokho nje kuba ukuthi ngathi unkosikazi useyabhamba kakhulu ngenxa ukuthi uyena wagcina ewine le ndoda yabo. So esimene sikanjalo naye futhi uzocabanga iplan ukuthi ngibahlukanisa kanjani lapha, so naye washawa into ethi ayifanele nale yalo baba le, because usisi lo uma wengane wavele wathi ingane wavele wathi nje lo baba uyirapile ingane yakhe ayizalayo, wavele wathi nje uyirapile ingane, wa-train ingane at that time ingane emechaza yiko 5 years, wayi-train ingane ukuthi nje ayifike enkantolo ifike nje isho ukuthi ulalile nayo, and then waboshwa kanjalo-ke wagwetshwa iminyaka eminingi. And so yena uma wengane usejatshulisa ukuthi loya useyasafarisha ngoba indoda isekho, so uyabo ukuthi lobhlungu lobu athi ubuzwisa loya usebziwa yiloya plus namanye ama-family members asuke ethinteka noma sondele nalowo muntu. On top of that yena-ke ubhlungu obagcina sebziwa nayingane because ingane phela iyakhula manje ifuna ubaba usejele, and iyazi ingane ukuthi mina engafakaza enkantolo ukuthi ukuze ubaba abe lapha ya. Ingane ezikhula isiyaqala manje isidinga ubaba empilweni, isidinga ubaba, uyazama ukuletha abanye ubaba, and then ingane cha ifuna lo wayo ngoba iyamazi ubaba wayo. So yagcina ingane ithe seyiko 13 years yaqala ingane isikwazi ukufonela ubaba wayo, isixolisa ingane. Uyacabanga 13 years exolisa kubaba, kade ubaba wayo eboshwe ina 5 years, isikhulile siyakhumbula yonke into ayitrona ngayo. Ingane isikhuluma iqiniso ukuthi mina ngiyaxolisa baba uma wait angithi, and most people lento ayisasizi because usegwetshiwe uhlele ejele, and izovela mhlambe lento after 8 years imayena ezoxolisa ingane. So izona zonke izimo-ke nje ezibhlungu abafethu ababhekana nazo, uthola ukuthi bahlele ejele and kugcina sekusafarisha abanye abantu, kusafarisha ingane zabo. Even naye lo obethi usayalibona iphutha because abanye kade befika uthola abanye bafuna ukuzoxolisa abantu ababophisela into engekho noma bebaqambela amanga, but uthola ukuthi angeke usakwazi ubuyisa lo 5 years umuntu aseyuhlalile ejele noma lo 10 years umuntu aseyuhlalile ejele just because wena wahamba waqamba amanga wafakaza amanga ngaye. So lobhlungu ne-trauma asuke go through yona yonke leminyaka ungeke usakwazi ukuyi-reverse. So yeah, izona zonke nje izinto ezibhlungu ezenzeka lapha ya ejele, and musubuka usizo lapha ya ibona indoda
ivuka ekuseni ubone ukuthi yabona namhlanje isigwebo simla akafuni ngisho ukukhuluma. Sasize sijoke ngalokho ke kwesinye isikhathi yabo umuntu umeke wavuka engathi uhlinile nathi nithi niyamkhulumisa wakuphendula ukuthanda kwakhe uvela kucomment omunye eceleni athi hayi emekeni simile umelo isigwebo wena namhlanje. Bekuthiwa hayi umelo isigwebo namhlanje mekeni. So gcina sekuyinto yokudlala nje uyothi umbona ukuhamba kosuku umbone eseqaqe ubonisa o stress sesithe ukuthi but ke abanye abantu bagcina begula ngempela bagcina abantu befa ngempela because hayi bandla nami angiyakwazi ukumela isigwebo bandla hayi bese singimele kwesinye isikhathi uthola ukuthi ngizwe ukuthi yazi namhlanje angifuni kwakuphumela eminyango ngiyovela ngingene embedeni ngivala umdiyadiya ngifune nje ukuhlala nami ke ngibe nami ngikhale mawuthi angikhale futhi hayi ejeleke baba uyakhala nje futhi kubone wena wedwa uvala umdiyadiya ke mhlawumbe abanye abawazi ikhethini nje osulakhile uzoyivalela empedeni wakho ukwazi nje uma usufuna iPC yakho ungafuna ukuphazanyisa umuntu uzivalela umdiyadiya uyihlalele phakathi ukhale mawuthi khale ucabange uthandaze mawuthi thandaza. So I know that pain yabona. There was a time la khona engakhala khona ngempela ngibona ukuthi yazini ngiboshiwe ngempela ke manje. That's when safike senze appeal no siswami. So angithi nasasihlezi njalo sinalento uthi hayi sizophuma kulento yabo. Senze appeal regional court afika decline and then kuba ukuthi hayi ithemba mabe ni declinewe regional court so into yeni shuthi izo attendwa high court yithi labo sithumela ipetition to high court sisebenzisa ummeli because thina abameli sibashintshe kaningi ke thina on our case. Then mihamba ipetition and then iyabuya nayo kuthiwa declined yo hayi lapho hayi ngabuzwa ubhlungu ila ngabona khona cha ngiboshiwe ke la hayi yabona lapho I really cried and I always thank God ukuthi wangenza ngaba stronger emotionally because if ngangi weak ngengenayo le positive mind enginayo anangizoyibulala lapha ya because kwabubhlungu ngalendlela ukuthi ngiyazibuza ukuthi why labantu bengaboni ukuthi angiyenzile lento and on top of it babe buyise ifeedback khona high court ethi nje your petition is declined and bangaveza shona ama reasons because mhlawumbe wazongiduduza ukubona ama reasons abasho ukuthi hayi ngoba kuukuthi nokuthi so nje waba yenye ama moments ngempela engazizwa ngidown ngempela ke engangivalela khona I think mhlambe ayingayivalela nemdiyadiyeni 2 weeks ngiphuma endlini ngoba ngiyophaka noma ngiyobalwa kuphela and mabu subhene nalesasimo esikanje ya because swingasekho into actually nje ejele ayikini exciteayo veleke but ejele uyazama ukuzakhela into ozoqhubha ngayo isigwebo yabo uma ubhene naleya moment ayikho nento ongathi excite ayikho nento ongathi uzoyicabanga ukuthi mhlawumbe mase ngenza ukuthi mhlawumbe mase ngiyodlala amakhadi noma ngiyoxoxa nabanye uvela ubone ukuthi yazini lento le ibhekene nami and ila ubona khona ukuthi ngempela empilweni kahlahle wedwa because into mesibhekene nawe sisibhekene nawe isingasebhekene nomunye umuntu. I always joke around ngithi mina ukuya kwami ejele kungenze ngaba selfish ngafunda ukubaleka kwami kumina as much as bekhona abantu engazi ukuthi bayangithanda futhi bayangisupport but injabulo yami comes first because uma sengisenkingeni ngisuke sengingedwa mina wazi ubhlungu engisuke ngibhekene nami mina wazi ubhlungu engibhekane nabo ngisejele so ngingayithatha imbono yabanye abantu kodwa ekugcineni umuntu omele athathe decision abe responsible for leyo decision I mean
because ngiyabazi loba buhlungu usizo olapha ejele uma usuboshela into ongayenzanga ayibafethi ibhlungu le nto ibhlungu yazi ukuthi omunye ukavuka ulawa nje esikhaleni xa ukuthi awukwenze njani usibani siyamazi nje ukuthi right yabo it's because ibhlungu le nto leya ibhlungu at one point nami khona isitori sami ngisikhumbulayo khona isitori sami ngisikhumbulayo nami la khona engahluleka khona ke ukuzibamba ke because yabo uma usubanjwe isigwebo nje kade ngisho ukuthi uvele nje ucasule nawe ubala like usungafuni ukukhuluma so uyacabanga ke kuzoba khona umuntu ozozokuphazamisa ukuleso simo. So there was this other guy yabo, so ejele ngithi mina bekade nje ngiphila ngokuthi ngiyela esikoleni then esikoleni ke although bengachazanga before kwamanye ama video ejele ngifike ngafunda because njengoba ngichazile ukuthi ngangina ejele mina ngenza unyaka wami wokugcina we-electrical engineering of which semangifika ejele ngabe ngisakwazi ukuyiqedela because wasekushoda ama-practicals so kuthiwa ejele no awukwazi ukwenza ama-practicals kwamele ukuthi ngishintshe ngenze enye i-course so mangishintsha-ke ngase ngenza i-marketing management-ke le ngiphume nayo-ke engiyenze ejele ngaphuma nayo. So ngaqhubeka nje nokufunda kanjalo ejele. So bengifunda through Yonisa njalo ngiphuma esikoleni mangibuya ngingenele endlini then noma mangiphuma ngiye lokhuzana ngiyesontweni beyimpilo yami nje kuyinjalo nje uthanda ngiyesikoleni noma ngiyesontweni noma mhlambe ngiye ema office ama social work because bekade ngiqhubha isikhathi ngalokho uclean ama office ama social work and stuff ukusiza around. So this other day ke ngesikhathi ngisabanjwe isigwebo kakhulu impela and ngangekho right. So into engayenza ngangena empedeni ngayilala ngibatha ngeshit ejeleko ngibatha amashidi ke ngimbathele ishidi lami ngase ngivalela umtiyatiya. Kukhona umjitha owehlala kweseli enye iseli engahlala kwiseli yethu owejwayele oyephaphile yabo labantu abaphaphe kakhulu lokucikayo lokubonayo ukuthi yazi lo muntu ngathi akaboni isimo esibhekeni naso akaboni lento ukuthi siboshiwe phela la akanandaba yena nyamena nje uyahlupha nje suthi wayenokuthi afike njalo le nhlobo le ufuna uku-understand ukuthi wena iyahlupha and angive ngizonda le time umuntu ofuna uku-understand ukuthi iyahlupha ayikho right. So wayilo nhlobo ke afike acukuluza abantu nje ube nje uzongena nje selini aphume mhlambe secukuluza abantu abo5 nje aqeda aphuma azi le ngiyibuka lento ngithi yazi lo mfethu shothi wafika ilanga wangicukuluza angisazi ukuthi kwamayelana nani ngimbuke ngicasuke kusho ukuthi ngalelo langa ke ngangisesimene esiright ngizikhanselishe mina because ngithi I know azini ngiyamnyaka adlula ahamba kanti uzofika ke ngalela ngilishoyo afika anda ngikho right vele ngibanjele isigwebo mengilele kusemini ngilele nje ubuthongo futhi afika vula umdiyadiya wami ebese avele agxavune ishidi engilimbathile avela lisusi then mase ngisala nje nginjalo empedeni ngithi ngimqalaza alibeke phansi ishidi aqeda baleke hayi ngiyezwa ukuthi azini ngiyacasuka kona ngivele ngehle empedeni because ngangilala at that time ngangilala empedeni wesibili ngithi lapha ama triple bunk ngenxa ukugcwala kwamajele gcina senilala omunye phansi omunye phakathi omunye phezulu. I think at that time ngangilala empedeni phakathi nendawo ngehle empedeni ngihambe elicosha ishidi ngesineke nje futhi ngicasukile kodwa ngaphakathi hayi ngingena empedeni phinde ngiyimbathele phinde ngivale kudlule isikhashana abese vele abuya
aphinde futhi senze same thing, afike avule aphinde athathe ishiti alithi hlwi kabuhlungu-ke manje, angithi sengilibambile yabo, senginalento ukuthi ngizothi mangilala ishidi bese ngiligoqela kumina, then ukuze ngingabikho umuntu ozokwazi ukulidonsa, then bese ngilala sakulibamba-ke manje nami ngiyigoqe soyoka-up la. Ayi-ke ngisazi ngisakanjalo evele afika lihlwitha kabuhlungu, shuthi uyezwa ukuthi libambekile, lihlwithe kabuhlungu ebese vele eyahlehla, alibambe nje ngesandla bese yahlehla, ebese ngivusa ikhanda, ngicasukile njalo ngivusa ikhanda, ngimbone futhi kusawuyena, yazi ngimbuke, ebese emva kwakhe khona abamile emva kwakhe, siphakathi kwiseli njalo but kungama-passage kuma-cells la emikhona, ngithi uqondene nami empedeni but uvele wathatha ishidi wahlehla wamaqama mama, waqede manje wama as if ngathi ufuna ukubona izoni njani, ngathi ubona ukuthi ngivuke ngalicosha ekuqaleni, ame. Then mase ngibuka laba abangemva kwakhe, ngishayela isign enye insizwa kaDlamini isanda kuphuma nje yangapha eNongoma, ngishayela isign ukuthi akambambe. Then ngithe mangingehla embedeni, shuthi uyabona indlela engehla ngayo ukuthi lo muntu ngathi udiniwe manje, shuthi ngithi mangingehla embedeni ebese ethi uzama ukubamba mase avela ambamba uDlamini avela uthi ngqi, ngathi bengifika kuyena ngafike ngambamba, ngase ngimbeka phansi, ngase ngamlalisa phansi, ngase ngambeka unyawo ekhanda. Hayi ngakhuluma into eyodwa, ngimshayanga ngakhuluma into eyodwa, ngathi uyabona ukuthi nginawo amandla kunawe, ngiyazi ukuthi uhlezi ungibona ngiphethe iBhayibheli uyitshela ukuthi shuthi anginawo amandla ukuthi ngakushaya, ube ngiyathanda ukushaya manje ngabe sengishayile, ngicela ugcine ngci akungidlalisa le ndlela ongidlalise ngayo, angidlali mina kanje. Into ayixolisa iphansi, angazi oyitshethi ngizomshaya or ini, waxolisa ngase ngisusa unyawo, ngase ngiyithathele ishidi ngihamba ngoyelalela. From lapha akaphindanga wangihlupha actually endlini yethu akaphindanga wazohlupha endlini yethu, wayejwayele ukuhlupha, and even nasendlini yethu bathuka ngelalanga bebona kwaze wakhala enye insizwa lapha yathi kanti sihlezi sikubona uyihlekela kanje kanti mase udiniwe nje uma send message nalabo bantu ukuthi exactly ayuthi wangifica isikhathi esirong esasengibambile isigwebo lapha, esasengibambile isigwebo phela ijele, yazi indlela abo mase sikubambile isigwebo vele ucabange yonke into ekufanele ngabe uyayenza ongakwazi ukuyenza, ucabange ifamily ekudingayo, ucabange impilo yakho ukuthi ngabe inkuphi manje, ucabange bonke ubuhlungu obuziwa ngisho nabantu osondelene nabo njengoba wena lapha. So usungadingi kahle into ezokuphazamisa nezoluke kubangela isicefe mawusuku ulapha. The only thing osuke ufuna ukuyizwa nje into positive, because ifana nokuthi yabo khona umbuzo ocasulayo uma usejele, yabo lo othi sonke isiboshwe mase usibuze sokutshela futhi lo lento le, yabo umbuzo ocasulayo uma usejele yilothi kanti uphuma nini, yazi kuvele kube buhlungu. That is why abantu abaningi uma bayesejele uzombuza uphuma nini egcina eqambela amanga, because that is the very painful question oyibuza umuntu osejele, because as much as azi ukuthi mhlawumbe ngizophuma ngo-2030 but kuyena kubuhlungu wayekona lokho ukutshela umuntu nje ukuthi ngisazoba nje mina no-5 years engisazohlala la, yabo omunye uthola ukuthi udonsa u-life sentence akazi ngempela ukuthi uyophuma nini. So yabo nje ziningi izinto ezicontribute towards stress mawusejele, as much as cha nje kubuhlungu ngiyibambe lapho.